Ake sibingelele baba udokotela bowesizwe bawujabula umfana omuhle njengekhehla lomlungu. We got spore that is branding their own water. Kaze amanzi azobrandwa nini umfula? We got spore that is branding their, but okay, let me drink it. Oh, it tastes nice. Tastes like spore. Yeah, it tastes nice. Tastes like spore. Yeah. Bakithi ake nisiyeke ngalamabhanoyi nifuna nisijoyine. Ngifuna ukukhuluma into amabhanoyi. Kunalamabhanoyi avukile. These pyramid schemes. Faka imali engaka after blah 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 izomali yakhe sidouble ishikile. You, oh my goodness. I-interest rate ye million after 30 days not even 50,000. Le interest abanayo engaka iqhamuka kuphi? Ya ake nisimele nje ningaloku futhi ningifonela ithi babudokotela kunento ekhona lana sicela ukuthi uzojoyina kube ambassador yethu usibanibani kube ukuthi kwawukuthi I don't work ngamabhanoyi bakithi. I don't work with pyramid schemes. I don't work with pyramids because when you get investigated, you'll be also affected as well. When the panel said investigator, when said investigator lo bhanoyi. Ngoba bathe mabengicela bethi angijoyine leli bhanoyi labo. Bathi nemali phela ngathi yanemali but alekudlula ukudayisa ihunga. Uhunga linemali kakhulu but still angidayisa ihunga. If wena ucabanga ukuthi khona inemali aludlula ukudayisa ihunga yikho. That is why umzila wehungu ugadwe kangaka. Engisho ukuthi ake menze mabezokucela ukuthi uzolijoyina le bhanoyi ulijoyine nawe. Kodwa uma uzosenda usend upause ungayosenda usend ucela bakunike iVAT number. Do they pay VAT? Abanayo iVAT number. If bengayikhokhi iVAT eSouth Africa, that is an illegal business. As long bengenayo iVAT number. Imali yabo banayo kodwa ufuna wazi ukuthi into efana naleyo if is investigator, i-model of transaction, imali ezingena ku-account yakho zizoquestionwa ukuthi ziqhamuka kuphi. Manje ngicela ukuthi labantu bamabhanoyi abaphume nje babudokotela abaphume nje. Ngoba mina ngidlala ibhanoyi, I'm not even willing or interested ukudlala into zabo zabhanoyi. And abaphume nje ngifuna into enebhanoyi phakathi ngoba into umuntu azothi idlale kodwa uyazi kahle ukuthi le nto ine-criminal element ekugcineni. Mina I'm going to serve 30 years ngisebenza kulapha. Angizokudisturba umsebenzi wami ka-30 years ngopholute ngokuthi sengidlala ibhanoyi litheme liphahlazeka usaraze usefuna iloku ama-returns kunemali engiyithola ebhanoyini engingakwazi ukuchaza ukuthi le mali iqhamuka ngaphi. Kanti imali laundering iqala nini ukusebenza? Special babudokotela njengoba engayanga nje esikoleni angifuni into ngiphazamisa. Ngicela ningiphume nje nalo ningitshela amabhanoyi futhi. This is babudokotela. Into engangitshela yona ukuthi Magic Qabunga Tuxedo 100 ml smells very nice. This into engangitshela ngayo phela. Iqabunga ukuthi likhona iqabunga umuthi uyalifuna uyakwazi ukungena ku social media ubhala nje ukuthi Magic Qabunga fragrance. How's that? Yona into engangitshela yona ke le ukuthi babudokotela ngine product bla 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 ngicela ungikhangisela yona. Mase sisho ukuthi ke sokukhangisela ngento engaka asifake lento kuphela njalo. Hayi kodwa ukuthi unjele indaba ozojoin ibhanoyi lakho mina. Now this is babudokotela. Yeah, bakithi this is babudokotela besizojabula umfana omhlanje. Yeah, angifuni ukuthi ke sikhulume into eziningi kakhulu namhlanje. Ngike ngaba nesimo sabantu bekhala ngezilwane egijima emagcekeni bethi babudokotela, is there anything that onayo esingayisebenzisa kunento ezikhala phezulu lezikhala njengamakati ezikhala njenganani okukhala njengamakati angeke ngikuphendule. Into ehamba egcekeni that ngayiphendula, into echela umuzi wakho that angingayiphendula. Nginomuthi engifuna ukuthi ngiku-introduce kubantu esobiza ukuthi inyathelo labathakathi. Umuntu usemnyango 1,000 rand.
and inyathelo labathakathi ngikunika mina umuthi unjengoba unjalo. I repeat, kwinyathelo labathakathi ngikunikani umuthi unjengoba unjalo. Osokusele wena kukodwa ukuthi do this for me. Thatha lo muthi wena uyochela ngawo egcekeni lakho, nothi lababa udokotela. Hamba uyochela egcekeni lakho, hayi lababa udokotela. Thereafter ke uzokwazi ke lento esifuna ukuthi yenzeke. Engizokuchaza nengizokusho ukuthi uma uchela ngenyathelo, listen to me carefully, awuchele at your own risk. Umthakathi angafa kanti ihlobo sakho. Inyathelo liyababulala abathakathi. And uma uzoba ne concept and idea ukuthi hayi uma egula phela ngoya kubaba udokotela, I don't work like that. Mase sichelile thina. Mase siba ke nomuthi esiuchela ngawo igceke lakho. Ukuchela kwethu ngalo sisuke sivese sinenhloso ukubulala abathakathi ngamabomu. Xhoso nje ukubabulala nje straight ngamabomu, umuntu ogangayo, umuntu okwenzani suke ihloso ukubabulala. Loyo ke usuke kuyimabhebezo omnyama. Salwazi siyakunika inyathelo. Mase sikunika umabhebezo omnyama obhebezela abafazi namadoda. Kodwa loyo uyisicupho sakwakho, uphuma ungamabhodlela u4. Ibhodlela nebhodlela linelayiti efaka phakathi ebheke phezulu, efaka phakathi ebheke phezulu. Lapho kusuke sidila nabantu nje abahamba imizi yabantu, abakhohlakala emizini yabantu, sidila nabo ke labo bantu labo. Ngoba kunabantu osekucaca ukuthi ufuna sidile nabo ngezandla eziqinile. Kunabantu okucacayo, if we don't do it, somebody else will do it kuthina. Inyathelo ke lelo engifuna ukuthi ke silazi silivumelana ukuthi uma ulithathile lela 1000 lilungile, but lela 1000 ila 3500 usuke uvese ufuna ukubulala isitha sakho, but ungasho ukuthi ufe ngephutha ngoba lento wayikhokhela kuba kudokotela ukuthi ayenzeke isiyenzeka ke. Yeah, this is baba udokotela, this is boJabula umfana omhleje ekhehle lomzulu abancingisi. Kunabantu abayishaya isifuba ngoba ngabakwenza kubantu. Abanye babe orobha imali, amaphoyisa ayilapho athi aba-interceptor babulala, and they are bragging about that. Even baphuma kuma-podcast ahlukahlukene besho ukuthi yona amaduku bawantshiza. Uma ukhuluma ngephoyisa ukhuluma ngezingane zethu eyisebenzela istate ukugcina lelizwe liphephile. Ukubulala lowo muntu we are disturbing the arms of the state. Ngalo ndlela you are affecting baba udokotela direct. You are affecting baba udokotela direct ngoba lo muntu loyo obregayo ngokuthi wambulala ngoba bemvimba ukuthi angabenzi ubugebengu. Ngiyafuna mzali wena uthi ufelwe ingane yakho ibisebenza ku front line emaphoyiseni bengone office work. Ngiyafisa nje mzali ukuthi uke uyongithengela ufishi omnyama, uthi abakunike lo mnyama uma usuphale ama scales. Mase uphalele ama scales usungitholele inalithi ezu6. Musu uphathile imali ephathwayo ukuze la kumina siyenze lento lena. Siyenze lento le. Ngoba lento ngeke sibe nomuntu obregayo ngokuthatha imphefumulo omunye umuntu. Abantu babulala ama breadwinner, and then lama breadwinner lawo akuyona indlela ezokwenzeka ukuthi wena uzobrega ukuthi wabulala ibreadwinner kulomuzi. Uma uthi lesenze senzeka ngokubulawa isihlobo sakho sakuphazamisa noma sakucasula, hamba uyethulini lakhe lo muntu lo wakini, ufike ungikhelele inhlabathi engako half a teaspoon umusuza nayo ke, mase ungitholele iqanda lenkukhu ezalelwe ekhaya. Ungitholele iqanda lenkukhu ezalelwe ekhaya. Ngoba asizokwazi ukuthi uma sidila ne-enemy engathi sidila nomngani wethu, dila ne-enemy ngayo yonke indlela, ngayo yonke shape and model. Uzofika lapho ke nale qanda kuzodependa nethuna lakini likuyithuna enjani. Uma kuthi ithuna lakini lalo muntu lo
obulale umuntu wakini ngenhloso yokunihlukumeza okunizwisa ubuhlungu ofuna ukulala niphuza amanzi njengenkalankala ngizofuna ukuthi uye ethuneni lakhe lo wakini silayishe ikhwantam nje kuphela ngifuna uye ethuneni lakhe lo muntu wakini uphathe inkukhu emnyama musu uyifake izinalite eziwu7 mase le inkukhu lena uyivula umlomo uyifake lo muthi lemlomeni uma usumbela ethuneni lalomuntu wakini mase le nkukhu uyigqibe iphila angeke singayilayishi ngoba kunabantu vese abafisa ukuthi siyilayishe ikhwantam kodwa ke obonayo kodwa ukuthi lento bayi-applyele ikhwantam hayi bazoyigibela kehle bazoyigibela kehle ngifuna lapha ethuneni lakini uma usumba ungahambi ngasekhanda imbanga sezinyaweni ekuhambeni kwakhe umuntu musu useyifaka le nkukhu la iphila ungayibulali iphila ifaka iphila lapha phakathi sihlukumezeke kakhulu ngoba kunabantu abanamandla kakhulu kanti thina into esaziyo ukuthi asifuni ukumconfront. Confrontation is bad for everybody. It does not help both parties. Kalendlela senzo right thina. Asenzo right. This is Babu Dr. Voices wajalo mfana mhleja kehle umzola amanqengisa ngisolo futhi ngixolisa. Kunabantu ababuza ukuthi ngina ama account amangaki ngivule uBabu Dokotela indawo zombili ubabu_dokotela lenye uBabu Dokotela kuphela. KwaBabu Dokotela enye uBabu Dokotela enye kwaBabu Dokotela omabili they're going up and thereafter lenye is sitting this one le izoyidlula ngoba lena kade sivulile yakhuphuka na kodwa nangabe ikhuphuka kodwa futhi this is Babu Dokotela Voices wajalo mfana mhleja kehle umzola abancingisa ngesonto futhi ngoba ile kuyigxila senjalo sifuna ukubona abantu besizakala bakithi this is Babu Dokotela Voices ngifuna ukwenzela lento lena lento la I need it. Uyabona uma ekhaya unezingane zingezwani ingane zakho ziyazwani ziyakwebhana noma unesithembu sakho siyakwebhana enza kanje naka hamba uyongitholela isidleke senkankane hamba uyothola idleke senkankane mase uyasishisa mase uyabafonela ubuza ukuthi bakhona osibani bangithiwa basahambile ngibazi bazobona ubuza ukuthi bangayithanda inyama yosiwe yenkukhu wathi hawu ngasiphathela basicela udlule kunendawo ke la eThekwini edayisa inyama emnandi by far anginandaba noma bangibakathina nginamsebenzi nalo nto sibiza ukuthi ikwa Ace in point a point kuthiwa kunendawo kuthiwa ikwa Ace yona kuphela indawo ngiyazwe lapha kwa Ace yokuthiwa idayisa inyama emnandi ngidla yona ke lo nyama badayisa ke inyama emnandi ke uvesa nodlule kwa Ace uyamthola futhi uAce omunye uBroad Street uBroad Street la eThekwini uma udlula ngase police station la kuBroad Street wehle kancane lanti egarage lapha engazi ukuthi igama lalithi petrol or diesel ngaphesheya khona kuno Ace futhi Express nje omncane weExpress nje unamatafula u4 Ace nje abaphatha inyama emnandi kakhulu udlule khona ka Ace umusi uthenge ke ama wings qala ushisa idleke lesi senkukhu umusi uthenga ama wings musu wathengela ama wings uthi abawa marinate kahle nje abemnandi khona izomnandi then musu uthatha ledleke senkankane lezi usivuthuzela kuyo yonke lenyama bazoyidla labantwana ekhaya uzivuthuzele mase uhamba nayo usuya ekhaya ke uma ufika lapha ekhaya uyayibeka inyama laphana bayayidla laba bakhona kudlule 2 weeks vese ibazobe bese opposite uphinde futhi uba odele enye inyama futhi bithi uyasebenza baba yazi mina ngingekho kulama wenziwa wawo odile uphinde futhi ubadlisa izingane zakho ziyozwana into ongakazi uyibone izingane zakho ziyozwana into engakazi uyibone uma ushaye enye kosuka enye isilandani ithi shiya phambi sezi ngizokuthiwa mfowethu khona oshaya ubafo lapha ekhaya kancama ngiyife mina ngeke ubafo adlala inja sisuke sibahlanganise ngedleke senkankane uma kodwa ukuthi uyasebenza unebusiness unabasebenzi abaningi ufuna ukuthi bazwane
bazwane bonke bangantshontsheli futhi benzele ibrayi in an open area epark. Umuse uyenzile le brayi le mase ushisa isidleke senkankane futhi. Shisa idleke senkankane mase ushisa idleke senkankane umuse ufaka lento ayishiwo ke la ku social media ingozi. Muse ufaka lento. Hayi khuleka khehla khuleka. Hey no se join inyonyane ofika double lo membership yakhona. Balalele ukuthi uthini. Balalele nje ukuthi uthini. Balalele wena ukuthi uthini. Lapho kusuke sifuna nje ukuthi izingane azizwane ekhaya, abasebenzi abazwane ekhaya. Abasebenzi bakho abakutshontshile abenzi lutho kodwa kunento osukuyifakile. Abavesana abasebenzi babe loyal nje. Bakhiphele epark lonto ifuna uyenze uyenzele ngaphandle epark mase uthi inyama yosiwe yibona. Uthi inyama yosiwe yibona kanti inyama ifike nawe. Bona sekusethi bayosa nje kuphela. Lapho abasebenzi bazokuhlonipha. Ingane zakho mezingezwani isithembu sakho singezwani sizokuhlonipha. This is Babu Dawutela Voices bawujabula mfana omhleja khehle mzulu amancinza ngeso ukuthi ngiqolise. Siyabonga kakhulu kubantu abasijoyine ku live. This is Babu Dawutela ngiseThekwini la ngisebenzela khona. Abantu babuza ukuthi where are you Babu Dawutela? I am based in Durban KwaZulu Natal. KwaZulu Natal. Lana siphethe indaba ezinhle sifuna ukukhuluma nabantu noma ngabantu abathi Babu Dawutela into zami edlozini azivumi, into zami edlozini azihlangani. Namhlanje wena othi ubuka lo live kaBabu Dawutela with the intention ukuthi ufuna ukuthi uchazeleke kahle ukuthi njoba into zakho zingahlangani yini ongase uyenze. Ngifuna ukuthi namhlanje ngikhulume ngomuthi esiubiza ukuthi umkezadlozi nesidlo sedlozi. Umkezadlozi nesidlo sedlozi. Lo mithi leyo ngiyafisa ukuthi mengiyinika umuntu ngiyihlanganise. Ngimnike umkezadlozi nge1000, ngimnike isidlo sedlozi nge1000. Lo mithi mihle kakhulu edlozini. I repeat, mihle kakhulu edlozini. Ngoba ungalungisela idlozi lethu kusithatha kwasibeka kulesimo namhlanje sekusona. Sinesimo sezigubhu namhlanje singasasizozenzana. Sinesimo sezingcabo namhlanje saqatshelwa into engasizanga namhlanje. Namhlanje sinempondo econsa amafutha emakhaya. Sasithi sifuna into ezosisiza kanti sibalekele ukwenza idlozi elikufunayo. Asichaze sibalekele ukwenza idlozi elikufunayo. Idlozi belifuna ukuthi asilenzele umkezadlozi walo, silenzele isidlo sedlozi. Thina sagijimela izinto zo 100,000 zo 30,000 zo 40,000. Le khombe engiyona is 2,000 rand kuphela. 2,000 rand. 2,000 rand. Lo khombo nje idlozi nje kuphela sikhipha nje ngo 2,000 rand. Then mase ngiba ke nomsebenzi lana engifuna ukuthi ngeke ngiwuveze kubantu. Engiwunika umuntu uma ethi une1000 kodwa. Uma ungena 1000 ungangifonela. Lo yamsebenzi loyana umsebenzi esithi umuntu umethi kubopheke yonke into Babu Dawutela ngilanda sibunge ngilanda ini ayikho into eyenzekayo. Ayikho into eyenzekayo. Ngalo ndlela ke lo muntu ke loyo ke simnika ke into esibiza ukuthi umqaqi. Umqaqi ke muhle ke umqaqi muhle nje kakhulu umqaqi la othi kubopheke khona ngikunika umqaqi. The question is Babu Dawutela imithi yenu it's a mundane uma ususenza ungaqedi uyageza uyaqhuma o 21 days o 90 days cha. Lana mengikunika umqaqi ngikunika umuthi owodwa ozogeza ngawo 1 day. Ngikunika umuthi owodwa ozogeza ngawo 1 day, not 2 days, 1 day. Uma ugeza ngomqaqi, awugezeli egcekeni la kwakho. Njani? Awugezeli egcekeni la kwakho. Ufuna uphumele ngaphandle komuzi, umuzi usugeza ngomqaqi, but usuku olulodwa. Umbuzo Babu Dawutela amanzi engigeza ngawo kanjani ayabanda noma ashisa because of the approach iwinter indawo ehlala kuzona azifani ezinda kungawenza abe lukewarm so that uzokwazi ukuthi kugezeke ngawo but lawo manzi wena ahambisane nawo alungile lapho ke suke sikhiphe nje umqaqi nje umuntu emethi Babu Dawutela ngifuna umqaqi ngibeke abantu sengibanika into esethi mase sewusebenzile umqaqi umuntu wawusebenzisa umgezadlozi wawusebenzisa
isidlo sedlozi lo muntu usungakwazi ukuthi ukhulume naye ukuthi hayi lezi zinto uthi uyazifuna ake sihlale phansi nawe siza ukuthi mesingafuna u5700 kuwena ungaba ke yini nawo ngoba lezi zinto ebezivese efuna wazenza useqaleni edlozini ukugijimela ukukhipha o10000 ezinyangeni namhlanje useswana nazo usuzenzile sesingakuthatha ke kuwena sikufake esigabeni sokuthi unikezelwa ke umsebenzi ke la othi uphethe u5700 uzonikwa umbiza wemali imali uyakwazi uyibiza njengeenkukhu ukuthi keep uyakwazi ukuthi uyibize imali kunomuntu esiubiza ukuthi umbiza wemali umbiza wemali ke wenza njena kuma ufika uzothatha umbiza unikwa ngifuna ukuthi uyongitholela i-charcoal thola i-charcoal uma usuzowusebenzisa umbizo wemali uzovuka ngo12 ebusuku asiqale phansi umuntu othi nje ufuna umbiza wemali uzovuka ngo12 ebusuku ushise le charcoal le uma usukhumula ingubo zakho uzibeke lapho uma usuyacisha la endlini kungakhanyi into osuzoyenza ke ile ngifuna uma ushisa lento ushise ubheke la ekuphuma ngakhona ilanga ngoba ngakini angilazi ilanga liphuma ngakithi ngoba la liphuma khona ngakithi nakwena liphuma ngakhona ushisa lento umbiza wemali uwenza once a week awenzi zonke izinsuku uyawushisa ke lo muthi usuyakhuluma ke uyawushisa lo muthi uguqile ayuhleli phansi ayumile ushisa lo muthi uguqile umusu uyakhuluma ke lana ke usuke ukhuluma ngombiza wemali and then sizowubheka kunombizo wemali u5700 kunomayime wemali u5700 into ehluke kuhluke ama approach umayime ufuna inyongo yenkukhu emhlophe umbiza wemali ufuna i-charcoal kuphela lona omunye ufuna inyongo yenkukhu emhlophe umbizo wemali ungamagaqa umayimi wemali uyimpuphu ayifani ke lezi zinto lezi zombili lezi zinto kuya nokuthi wena ungaba comfortable kokuphi lokho kunye okwenkukhu awukwenzi ngo12 ebusuku ukwenza noma ngabe isikhathi sini wena ofuna ukusebenzisa ngayo kuhlukile lapho ukuthi ungathi pho wabudotela kwefana kanti kwenzani uma sekufana no ukufana kweprice awafani iluka ama approach akhona awafani ama approach akhona lezi zinto uzofuze sizikhulume sizenze sivele ukuthi akuthi sonke esavese nesaphumelela nje kungenzanga lutho kunezinto osukuzenzile wahluleka kunendawo yakuzona ufike khona futhi ungasizakala thina ukuze kufike ekutheni kukhona into othi uyithinta ngesandla yaqala yavukeleka yaqala yavuleka this is babu Dr. Wesizwe wajabula umfana namhlanje ekhehlela umzulu abancisi angesulu futhi angixolisa uyazi enye into iyafuna ukuthi sikhulume uyazi njoba wena usuhlezi ushefile ekhanda do you know why uhlezi ushefile it because ufihla ingwevu into ehlezi ukuthi unjena nje ukuthi awufuni kubonala ukuthi ungwevu kodwa usahlala nabazali bakho ekhaya mina ngizange ngaphuma ingwevu ngihlala nabazali unwelo lolodwa nje lithe liphuma ngase ngikwami kudala yabona ukuthi ungaze uphume inwele ezimhlophe usahlala nabazali bakho ayindaba ungahambi uqasha even emjondolo ongcono kungcono kakhulu ukuqasha emjondolo because usuku uhlele eroomini yakho ngemali yakho akekho umuntu okhuluma amasimba akekho umuntu okhuluma amasimba kini vakasha kini precisely especially wena njoba ngisho ukuthi isizathu sokuthi uhlezi ushefile because udisguise ukuthi ingwevu engabonakala isona sizathu ke lezo isizathu sokuthi ufake obhemude at your age nophaqa bengane Adidas nezikipa eziqokwa zengane it because udisguise ukuthi bangakubothi umdala ubukekazi ukuthi nawe ulingana namajongo we are too old for that ukugqoka kwakho nje kukodwa sekufuze ukuthi kuhluke ukuthi lo baba mdala awukwazi ukuthi ube mdala ekhaya kini uyingane ngalondlela go and look for a place to rent and start dress up like an adult person start to dress up like an adult person kunezinto okufuze wena ngabe uzenze ingane ebusuku la zisebenzisa ziko live ko TikTok kuphi kodwa wena untanta khona yini uyikhuluma kunabantu abakhuluma ku TikTok noma abakhuluma kambi noma kahle abakuthinti wena abayona age yakho ontanga bakho abekho ku TikTok abekho nje ko live baphendulana nezingane labathuka izingane wenza ukuthi uyusabisa uzozidubula ngoba wena ozidubula ngani wena ngoba uyakwazi ukudubula
baba uZidubulawe. Lezi zinto lezi kufuna sizikhuluma ukuthi myself baba uDokotela, when I was 45 years old, I have touched a million long time ago. When I was 50 years old, I had flats, not a flat. Ngase nginama flat because I deserted, I repeat, I deserted home long time ago ngobheka impilo emhlabeni ukuthi ibhalwa kanjani. Ngobuka impilo ukuthi ibhalwa kanjani, ngafunda ukuhlupheka, ngafunda ukudla imacaroni, ngafunda ukuthosa irice, ngidle irice elithosiwe. Ambona impilo ukuthi ibhalwa kanje impilo. Manje wena yonke into ufuna ukuthi yenziwe uma uyahola la isekhaya la yonke into la ekhaya kune tech shop futhi ufuna ukwazi ukuthi kwenziwe malini, uthatha nama laws la egcekeni. At your age, bhuti mdala, cela ukuthi ubukisise kahle lento. At your age, ibukisise kahle lento lena. Njobe ezobuya abashana, uzocela ukuthi abake bakubhekele la ku TikTok ukuthi awekho nama Roma aqashisayo. Kunomngane wakho ufuna indawo yokuqasha. Mabe kutholela musu uthi imali kushaya weekend, thatha impahla zakho uhambe, udayise le phone oyiphethe. Awuwazi ukuthi ungaphatha iPhone ungasebenzi. Uqhubeka uhlale ekhaya, dayisa le iPhone, uyorenta lapha, ushintsho salayo, uye Nedbank 11 floor, uyothenga iperfume. Uthenga ubhaka, ugaxa iperfume, udayisa iperfume, ugijima emgaqweni. Ungene emarenki la, usho uthi isho nanti iqabunga ntwana. Athi thathu elinqaba umfutha ngalo zazo. Ngesikhathi elinqaba umphusha kuyena umfutha, ligcwala usuku pho umfuthela uthi lizwe linjani. Ezizonuka kamnandi ukuhlama kokuqala nqa, ishawe ngeqabunga leka 35 rand, umningi u60 rand. Athi selibamba kanje inyoni eseceleni izolisika. Izothi engathi right othi ilanuka kamnandi kanje, kanti ivesi efresh nalo banika yona. Uma wasuka la iyaphela yonke. Moga basuka nje wayirank isiphelile athi awenza isanuku lento lo abawu2 sebethengile usukhwanjile usumashile umhlophe nje razo hamba uphande emgaqweni kuyaphanteka istradi asinama gate aqale phansi istradi asinama gate noma ungaya le awuvinjwa umuntu noma ungabuya awuvinjwa umuntu pho uhlulwa yini ungena emgaqweni thenga amatiko ayizwe ukuthi idinga ulove thenga amatiko gqi ujikjela ijini engakubambi usniper mufaka skin jean bamba ijini kahle grand ezoxexa ngoba uzomasha lemgaqweni akuzama ukukhanya but ukhanya ngokumhlophe hayi ukhanya ngobugebengu ukhanya ngokumhlophe ngathi meqhamuka ko4 ubalekelani meqhamuka ko4 because wena ukhanyi kahle yabo ukhanya ngokubovu thina sikho emhlabeni obovu emhlabeni nga crown asikho emhlabeni obovu engisho ukuthi akuyibukeke into ongayidinga ubone into oyidinga. This is Baba uDokotela Boyces noJali Mfana Mhlehle Kahle Mzulu amancinisa ngisolo futhi ngixolisa. Ngisafuna umuntu othi Baba uDokotela I heard ukuthi unawo usigwele ka65,000 but mina nginawo 65,000 but nginayo iconcept nginayo imali engaka. If unganginika usigwele ngizokinayo imali engaka Baba uDokotela angifuna ukisho. Ngicela unginike usigwele. I have a vision nginento engiyenzayo but kunento engazuthini. Fika Baba uDokotela sihlale phansi. Sibuke lokho kubeka phansi bese ngikunika uhambe ucebise ingane zakho thenge ikhanda legusha ngo150 rand ayigusha khanda legusha 150 rand ulihlakaza phakathi ufake lo muthi uhambe uyekwenza lento ekhaya asikho isidingo chonke into yakho ifuna ithi about isithwalo yeah this is Baba uDokotela namhlanje abaxhasi bethu kade kungabani Magic Qabunga Tuxedo inamba yabo let me give you the number again it is 063 963 4298. I repeat 063 963 4298. Bona kade bexhasa uhlola Baba uDokotela ngena manje ku Facebook Magic Qabunga Fragrance, Instagram Magic Qabunga Fragrance, TikTok Magic Qabunga Fragrance. Fragrance okhona uno S egcineni. Fragrances yakonke nje fragrances. This is Baba uDokotela abaxhasi kade beze beletheleke ubaba uDokotela umsebenzi wabo abakwenzayo ilento ke siyifunayo ilento ke siyifunayo noma wena ungazizonda uzizondela ukuthi intsha siyikhanda ngolayini omhlophe ulayini okhanyayo ulayini walo ndoda ulayini indoda esentabeni indoda umakhwesikhwesi indoda eqiniso indoda emhlophe indoda kalayini nangu Baba uDokotela bayisazo hayi inyanga ekhuluma Afrikaans angiyifundeli inyanga ekhuluma isivenda inkhanyeli
yangekhuluma isipedi ayikho mhlophe. Baba uDokotela. Siyabonga. Goodbye.